Mana master. Na kuphela ngiphuza ikhokhi mfethu abajitanga kulwisi. Athi nje ikhokhi isifo. Wena makhokhi bani? Stone. Kunjani? Yini le? Ngifana ngapi nalo nto bani? Yini right phakathi kwesavana nekhokhi? Ikhokhi. Ikhokhi ukuthi iyazondo emabungu. Iyazondo. Inebhadi ikhokhi. Yes. Awubona umuntu esifazana engayiphethe kahle iqambele ikhokhi ithi ikhokhi phethe. Iqambele ikhokhi futhi ngenzeli. Mana membuza okay understand out ovakashe kumina ukuphuza ikhokhi. Yes. Ikhokhi lezizalo sezingane eziwu-play. Ikhokhi lesikusamabele na. Ngiyabuza phela. Ngithola ukuthi wena ikhokhi uvakashele mina ekseni waxolisa manje yazi ngiyaxolisa ngifike kwena ngiphuza ikhokhi. Ngi-understand-ke bekusuko lo manje ikhokhi yakuzalisa nalezi zingane eziwu-play na. Kodwa bayoboshwa nazo amabungu. Bayoboshwa ukuthi ikaphana enkulu le. Bakona. Ina bammeli abakhulu ukuthi bakhokhele ingakubopha nazi. Iyabayeka abantu ikhokhi. Umuntu esifuna misebona wathi sethi uthiwa ubuye wenza into zakhe ukuthi ngenzi low ngenzi high ngenzi low. Wabuye sethi na kunjanje ikhokhi hayi. Papa